Babukeli beBuddha TV namhlanje nginilethela ezishisayo namhlanje. Umnikazi wekhuphukane ezakho uLungelo V uyachaza kabanzi kulama video azolandela ukuthi abahleli bomcimbi sebehleli emcimbini wakhe akusafani nokudlule kodwa nangesho. Sanibonani igama Ungelo V. Umhleli wekhuphukane ezakho. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu abasakholelwa emsebenzini engiwenzayo ikhuphukane ezakho kanye nezinto engizenzayo. Siyabonga kakhulu nakwaba bethu umasipala weTheku noma kungafani ke naminyaka yonke kodwa iminyaka yonke sihlale sizama ukuthi sikhuphule izinto nakulo nyaka ke kube njalo. Siyabonga kakhulu. Siyacela ukuthi futhi nangokuzayo bonke abantu uma ngabe simemeza sishayikhwela bephume bezoseseka kube khona ikhuphukane ezakho kuphela wonke imicimbi ekhona kaMaskandi nayo yonke into ekhona ehlelwa abantu abamnyama. Siyabonga kakhulu. Babukeli beBuddha TV nangoke la Ungelo V epostile ekwezinkundla zakhe zokuxhumana la ku Facebook uposte lokhu 16 hours ago. Ungelo V lana uthi la kuMaskandi kuneqeqebana labaculi elisidakwelayo nje elifuna ukulawula uMaskandi. Sebenomkhuba wokusinyundela kubaxhasi bevele beyimvela kancane. Basinyundela ngisho kuhulumeni ngoba benabangani khona. Labo sathane bafisa kube yibo bodwa nje abenza izinto la. Kube kuyangabo ngabe sicela kubo kwenzeke izinto manje ngeke madoda najwayela ukuncengwa lokhu nibizwa ngobhudi nibheda. Selimathunzi siyome silonde izimpukana sazi nizosuthapi. Ake ngime lapho kwanamuhla. iCrudman, iBraz, uqobolwayo kusho uLungelo V lamazwi awabhale ngenhla kwepost yakhe lapha kwezokuxhumana uFacebook. Le nkulumo lo isiyangicacisela mina inkulumo engam-interview yona lapha kukhuphukane ezakho umcimbi ngoba wawushilo ukuthi abaxhasi sebebancane. Athini ke amazwi akho wena mbukeli nawe mlaleli la weBuddha TV uthi awuthini uvo lwakho ngalipost kaLungelo V ngoba kukhomba ukuthi akaqedile usazoqhubeka njalo elokho esikhiphela kancane kancane noma elokho eposta kancane kwinkundla zakhe zokuxhumana. Sacela ungakhohlwa ukusubscribe nokusilike nokufollowa lana kuBuddha TV. Bafowethu akuhlangana ngokuzazi sizonithumelela zona zishisa sinilethele zona zishisa.